I mean umuntu owenza kuxhumane wena noNkulunkulu ithongo lakho. Ithongo ileli elikhanda futhi ukuxhumana noNkulunkulu before uzalwe. Isikhathi esiningi-ke abantu abanezinhliziyo ezinhle esingasho ukuthi ngokwase Western singathi iy'ngelosi noma ngalokhu kwabantu kokuthi uNkulunkulu this ukukholwa this singathi iy'ngelosi. Cela ungayifaki indaba kaJesu la. Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bhekundeni kaZulu. First and foremost, we would like to thank all the subscribers. Ngesikhathi sithi road to 1,000 subscribers, it was looked like a nightmare, but it was a dream. Actually, it has been reached. We've got 1,000 something subscribers. So nabo ungalilahli ithemba mawenza into nathi asilahlanga. Niqhubeke ni-subscribe, ni-share, ni-like, ni-comment. Igama le-channel akashi nje kuseyiKamavi TV with Prince Bhekundeni kaZulu. Though it was not easy, kodwa khona kuyenzeka. Abantu baye bethukeke belokhu besifonela bebuza futhi ukuthi kwenze njani uma bebona mhlawumbe ngingaphostiwe. No, we've got a lot of things to post. So kusuke kukhona izinto esizenzayo ngoba phela asifuni i-channel ilokhu ime ezingeni elilodwa, sifuna ikhule nayo, ungalokhu khula abalandeli kuphela. Njengoba sasike sachaza-ke ekuqaleni ukuthi sizoba nabantu ezizokwenza, sizoba nalento ekuthiwa i-partnership, shoot we khona partnering and then sibe ne-associate ukuthi sikhuluma ngalokhu in partnering and sikhuluma ngalokhu in associate. Cansi niya-understand-a ukuthi sikhuluma ngalo. Don't worry guys, we've got a lot of things to post. Yebo, sinanezinto ngisho esezenziwe engapostiwe eyisadinga ukuthi zenziwe ngendlela yakhona before post. Phela akusiyinto elula, awuvele ulale uvuke ekuseni mase uyaposta. Funa into icutshungulwe ibhekisisi. Ngaphandle-ke uma kuthiwa senza u-live, bayasi-challenge abantu bathi basafuna u-live, sizowenza, ningawari-ke mani ngasiboni, sikhona nje. Asikakezi ukuya ndawo, safuna ukulungisa leyanto bakade ngikhuluma ngayo. Namhlanje-ke ngifuna ukuzokhuluma ngendaba, kuhleze-ke kukhulunywa ngendaba yamadlozi, ichazwa this and that and this and that. No, ngifuna uyichaza ngenye indlela namhlanje ngoba abantu aba-understandi ngempela amadlozi yini noma amathongo yini. Sesibayachazele-ke ukuthi ithongo nedlozi into ey'hlukene, bethi abantu ayikho leyo nto. So namuhla-ke ngithi angizoyichaza ngale ndlela mhlawumbe kungenzeka ukuthi ubone. Ayikho indawo ekuthiwa kuqhamuka kuyona amadlozi ngaphandle kwasemhlabeni. Amadlozi idalwa, abadala inyanya basuka la emhlabeni. Kanjani? Thululalele iza nendlela. Labo bonke laba abantu bakini abaphilayo, uma ukuthi uyanakisisa, ukutshela indaba ongayibuzanga-ke namhlanje. Uma ukuthi uyanakisisa, abafani isakhiwo sabo, khona abanenkani, khona abaney'nhliziyo ezinhle, khona abakhuluma indaba yesonto, khona abanye abangayikhuluma indaba yabadala baze bethi bakhethe ukusindiswa and stuff like that. Ilapho-ke ukuthi uma sebedlulile emhlabeni bebe yilolo hlobo lwamadlozi. Ithongo is something else, akuhlangani nje nedlozi. Funa umayinde-ke, please take note ukuthi uma ngabe bephila abantu bakini baphila empilweni, yikho nje makade kunesangoma la ekhaya mase sishonile uthola ukuthi sesithola futhi sekunesangoma, noma sesithola kunomuntu ofana ncimishi isakhiwo nalo esake sambona phambilini. So ayihlangene, akekho-ke umuntu ozofana nethongo, umuntu ofana nalo idlozi ngoba idlozi vese umuntu okade ephila. So ugogo wakho-ke maye wayithakatha-ke, one day uzobuya engene kumuntu, kube nomuntu owumthakathi la ekhaya. So abantu bathi babuya kanjani ngoba phela umuntu kuthiwa uma seshonile uya kuNkulunkulu. No, angithi kunomxhumanisi laphana ithongo, umediator laphana, noma umuntu owenza kuxhumane idlozi lakho nethongo lakho. Umuntu umuntu owenza kuxhumane wena noNkulunkulu ithongo lakho. Ithongo ileli elikhanda futhi ukuxhumana noNkulunkulu before uzalwe. Isikhathi esiningi-ke abantu abanezinhliziyo ezinhle esingasho ukuthi ngokwase Western
singathi iy'ngelosi noma ngalokhu kwabantu kokuthi uNkulunkulu this ukukholwa this, singathi iy'ngelosi, cela ungayifaki indaba kaJesu la. Singathi ingelosi yakho ithongo ngoba uma uzalwa ilona elixhumana noNkulunkulu mase-ke uyazalwa, noma futhi usushonile kuthi wena uyoxhumana namadlozi akho, ukuthi la madlozi asethethelele noma asevunyelwe ukuthi engene ngaphakathi lapho okubhekwe khona emndenini kwabangcwele noma kwabangcolile. Kuya ngawe ukuthi ubusebenzela kuphi, angikhulumi indaba yasezulwini. Base-ke uyakwazi ukuthi ithongo lakho-ke litshele bona kuqala ukuthi no laba sebexoxiwe nabo bahlangana nomndeni, ithongo likwazi ukukhuluma nabo ukuthi hayi no, abahambiseke uma bedlulisa, angithi nabo uma bedlulisa izinto bayidlulisa amathongo uma edlula, uNkulunkulu uma edlulisa into uyidlulisa ethongweni ngoba suke kade licelile. Kuthatha isikhathi-ke nokho ithongo-ke uma selidlulisela-ke lona lidlulise edlozini, idlozi-ke uma selidlulisela kulaba abasemhlabeni. So makhona-ke umuntu ononya, umuntu okade ephila nje emhlabeni kade enonya, yikho eba nedlozi eba yidlozi elinonya. Kuyenzeka-ke hambe ethethelelwe, hhayi ethethelelwa ubani, ethethelelwa ithongo limxhumanisa nabantu phela ngoba afuna ekugcineni igcine ephila impilo eyodwa. Ngoba nakhona la emhlabeni umuntu owonayo uyagcina ethethelelwe, egcine ebuyiswa nasemndenini. Yikho-ke kwenziwa imicimbi nje leyana naleyana, kusuke kuthiwe kwenziwa into ethize, uyagezwa ini uyakhushulwa, kusuke kwenzela ithongo ukuthi likwazi ukuthi lithethe icala lakhe. Ngoba isikhathi esiningi uma ingenziwanga into ey'kanjalo uthola ukuthi icala lakhe alithetha. Njengakho nje ukushona ungaganiwe kuyicala nje elibomvu, futhi kunzima ukulithetha. Yikho nje uyothola abantu sebethi akagani umuntu, akaganiswe ngisho esiwadlula emhlabeni. Lapho-ke kusuke sekuphoqa kungesani guidance ngoba kusuke kusengasho yena, kanti mhlawumbe wayengathandi naye, hhayi ngoba wayengathandi, wayekade engenwe yiloya muntu owayehamba engaganiwe ngoba bengichazile. Singaze size sikanteke abantu bedideka ukuthi i-topic is what is the topic is all about. Lana sizokhuluma-ke ngedlozi eliphendula, elikhulumayo, nedlozi elingakhulumi, eli-act-ayo, ukuthi iliphi elishesha kakhulu futhi iliphi elinolaka. Yabona-ke uma sikhuluma ngedlozi elikhulumayo, alinalo ulaka kakhulu kodwa nalo liyisilima ewonke, noma abadala bebonke bayizilima or bayizithutha. Kodwa leli elikhulumayo ileli lomuntu okade ephile nenhliziyo enhle esaphila, obeyikhuza njalo isikhathi eside kuze kufika abanye abaney'nhliziyo ey'ncane. Iliphi-ke lelo-ke elikhulumayo, ilelo ukuthi kufika amaphupho kubantu basekhaya uma bephila, uthola ukuthi bayayiphupha izinto, bephuphe lokhu nalokhu. Liyakhuluma-ke lelo dlozi. Kuyenzeka ukuthi lilungisiwe ukuthi likwazi ukukhuluma noma selithethelelwe ngale emva kokudlula emhlabeni, seliyakwazi ukuthi li-accept ukuthi lithunywe. Lisuke lithunyiwe, lisuke lingayikhulumeli kahle kahle, lisuke lithunyiwe. Yidlozi-ke elikhulumayo-ke lento. Liyalinda-ke lelo, liyakwazi nokubekezela. Uma ngithi-ke ngikhuluma ngedlozi-ke elikhulumayo ilelo, liyenza ney'bonakaliso, yonke into nje ongase uyicabange iyenza. Leli elisheshayo futhi elinolaka ileli elingakhulumi, liya-act. Li-act-a kanjani-ke lelo? Khona ukuthi ekhaya nje kuvele kuvuke ekuseni inkomo isifile, uma kuthi kuyobhekwa kuthiwa hhayi abadala, noma kuvele kugula ingane esithubeni, ingane iphele manje, ifuna ukuphela manje, noma kwenzeka izinto nje ekhaya, kusuke kuyilelo dlozi-ke othola ukuthi ileli elinolaka. Ngoba wazi-ke noma siphila nje kunomuntu ongalokhu echaza, ovele ethathe isagila esiphose ekhanda nje umuntu, noma ethathe ummese ekwazi umuntu, noma ethathe isibhamu edubule umuntu. Usuke eyilelo dlozi-ke uma engasekho emhlabeni, uthola ukuthi usesekulindeni. Abantu-ke abasekulindeni-ke asebedlulile namadlozi asekulindeni, into ahlupha ngayo lapha alinda khona akumnandi ngoba kusuke kusa-punishment like, though ithongo lisuke lingaliphanishile, lisuke lisayolanda impendulo, lisayoxoxa nomdali. Manje uthola ukuthi bona sebeyapanisheka, yikho beshaya i-U-turn. Uthola usengene enganeni, mhlawumbe wayeyisangoma esalindile, uthole sekunesangoma la ekhaya, mhlawumbe wayombulala, uthole ukuthi sekunombulali la ekhaya. Ilona-ke ngicanti seniyawuthola-ke umehluko phakathi kwedlozi elikhulumayo nelingakhulumi. Linolaka-ke leli elingakhulumi, kufuneka nihlale nilindeleke nje ukuthi leli elingakhulumi ukuthi phatha liyagadla, alichazi lutho.
abantu abaningi kuthola ukuthi bagcine sebelijwayeleke idlozi lakubo or belibiza ngethonga. Sibaphikisi-ke nabantu ababiza ngethonga ngesilokhu sibaphikise, bagcina be-understand-a-ke into yakubo, gcine sebazi ukuthi uma kanjeni akusuke kanjeni, noma kanjeni akusuke kanjeni, ngoba bakhona basuke bengaphambilini abasuke beyazi. Awucabange-ke bangakanani abantu bakini abadlula emhlabeni abanolaka asebaba amadlozi. Shuthi ulaka into ezohlezi ikhona, kodwa uma ngabe-ke kwenzeka izinto liyathobeka-ke lolo laka, kwenzela abantu. Inkinga-ke akulula-ke ukuthi ungenzela bonke abantu asebadlula bakini emhlabeni, bakini asebadlula emhlabeni izinto, kodwa khona kuyenzeka kancane kancane, kuyabonakala uma unesifiso. Kanti sekucacile-ke ukuthi masikhuluma ngethonga, yebo gogo, I mean masikhuluma ngedlozi elikhulumayo nedlozi elingakhulumi, eligadlayo noma elinolaka nelingenalo ulaka elinjani, asikakhulumi lapha ngedlozi lasentabeni noma lasemanzini noma lakuphi, ngoba kuseyinto eyodwa leyo, isuke ihamba ihlukaniswa ngama-categories. Hhayi ukuthi ngoba nakho enolaka ngeke safakwa nemanzini, ngoba sesike sayichaza leyo cansi ngesilokhu sibuyele emuva, ngaphandle uma kukhona abantu abanemibuzo. Cela ukwenzela umzekelo la masikhuluma ngedlozi ekuthiwa liyagadla, noma sengike ngayenza ngisazozenza ezinye iy'bonelo. Kunomunye ubaba owayekholelwa kakhulu entweni yedlozi. You cannot believe what happened. Wathenga umsakazo, wathi uma ethenga umsakazo wangachaza lutho ngoba wayengacabangi, kwakuyigumbagumba-ke by those days, ngoba akusinto namanje. Wangachaza lutho, wayithengela igumbagumba, yakhala egcekeni lapha, yagqumuza, the kusuka umfowabo wabevaleka amehlo thatha. The uma ngabe esethi uyobheka kwabaqamba amanga, bafike bamtshela bathi abadala la ekhaya abadidekile, bathi kunamadoda namakhosikazi abanga umsindo la egcekeni, abawazi ukuthi awami, washo abasakazi. Awucabange into kanjena, omunye umuntu engazicansi ngiqamba kanti into eyenzeka ngizama ukuveza ukuthi umuntu engakhulunywa ngedlozi elinolaka futhi elingakhulumi, elikhuluma ngo-action, into enjalo. Bathi bebuya lapho nje bengakenzi lutho ngoba kwakufanele kubikwe leyo gumbagumba, bengakayibiki nakubika, babuya kodwa umfowabo esebona emehlweni, babe sekugcine eyibikile-ke, yadlalwa-ke egcineni, akaze kuphinde kube nankinga, babe nedlozi elisheshayo. Cela ungasho ukuthi oba. Siyabonga-ke, ningakhohlwa ukusubscribe, nishare, nilike, nicomment. Igama le-channel iKama V TV with Prince Bhekundeni kaZulu.